hayi akwakhe umgaqo lapha bese uyakhiwa okokuqala kwenzeke kanjalo bangaka abantu abaqashiwe bakwazi ukuxosha ikati eziko oyishaya isifuba usho uthi hayi abantu basebenzile ngoba kade ngiphethe noma ungasekho emandleni uthi mawudlula endlela usho uthi at least ubusibani bani uyasebenza bangabantu abaqashiwe andawena ngesikhathi kade uphethe babenefit abakwazi ukuxosha ikati eziko ngoba abantu bahlele emakhaya basebenza ngenhlanhla ke project implementwe sesingasekho kodwa iqalwe sikhona imali itholakale sikhona bese kuyi-implementation zama ukuthi kuningi but uma abantu bezofunda leli bhuku bayobona ukuthi sisebenzile ngeke basho futhi ukuthi wenzeni ngiyalanayo sokhela ukuthi uma unginika leli bhuku onginika lona manje le service delivery tshela abantu ukuthi abahambe wangikhombisa ukuthi ayikusetshenziswe ngifake ugesi afakwa amanzi abantu bayatholela amathuba emisebenzi usho njalo ngisho njalo futhi ubusebenza usuku nemini kusikhathi ukuthi ngombuzo ngifuna ukubuza makuqeda yona yonke iservice sebenzile wangichazela izinto usuku nemini wavuka but umbuzo engivala ngawo ukugcina zenziwe izinto ufake ugesi abanye abantu bayitholile amathuba emisebenzi guqukile izimo zabantu basemaplazini konke kwenzekile usomqulu kunabantu bangabe bawuchecka kwi-website that means mayenzeke kanjalo abantu kumele babe happy pho uhambe kanjani ungena ngisho inkonzo yami buza umbuzo uma sezenzeke zonke lezi zinto ezinhle kangaka uhambe kanjani ezandleni zenu